Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekuseni. Cela ungibambela lamazwi athi ungakuvumeli ukubukeka njengesimo odlula kusona, noma singanzima kangakanani, noma singakhalisa kangakanani, noma singabuhlungu kangakanani isimo odlula kusona, kodwa ungalenzi iphutha lokuvuma ukuba ubukeke njengesimo obhekene naso. Ungakuvumeli ukuthi ubukeke njengesoro odlula kuyona. Ungalenzi iphutha lokuthi abantu befunde isimo sakho kuwena ungakawuvula umlomo wakho. Abantu abangasiboni isimo sakho emehlweni akho ungakabatsheli lutho. Ungalenzi lelo phutha lokuthi isimo sakho sikhulumele sona wena ungakakhulumi, kodwa njalo ekuseni mawuvuka ekuseni yenza isiqiniseko sokuthi isimo sakho asibonakala ebusweni bakho, ngoba usisona isimo odlula kusona. Isimo odlula kusona isizini ekufikele ezodlula futhi engekho kuze kuphaphakade. Ngakho mawuvuka ekuseni makube wena owaziyo ukuthi udlula kusiphi isimo, kodwa umuntu oseceleni kwakhe engasiboni isimo sakhe ebusweni bakho. Enganabafana abathathu, oShadrach noMeshach noAbednego, kuthiwa bafakwe esithandweni somlilo, kodwa bathi mabephuma esithandweni somlilo iphunga lomlilo nentuthu ayizwakalanga ezimpahleni ababeyigqokile nasemzimbeni yabo, abalizwanga iphunga lomlilo ababephuma kuwona, ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi isitha sakho sifunde isimo sakho ungakakhulumi nangaso. Wena phambana nesimo, mawudlula esimeni esithile umuntu akangaboni. Vuka ekuseni ugqoke, vuka ekuseni ubonakalise injabulo ebusweni bakho, ngoba uphambana nesimo odlula kusona. Uhambe sengathi awukho, akukho obhekene nakho, ngoba ufuna isitha sakho sijabule. Ungathi mawuqhamuka wonke umuntu avela athi shame ngoba ebona wena. Ngobani ubona ishame vele kuwena? Nawe usuyidelile, nawe nje usuyayilaxaza nje, ngoba isimo odlula kusona uzivumele kube yiso esikhuluma ngaphakathi kwakho. Cela ukukutshela ukuthi you are not your situation. Awuyiyo lento odlula kuyona, isimo esikufikele. Kodwa imoto mayifakwe egarage ayiphenduki ibe yigarage. Ikhona nje egarage for isikhathi esithile, kodwa ngeke uze sesiyibiza imoto ngegarage. Isegarage nje for isikhathi esithile, iyaphuma futhi. Ngakho nawe awusiyona ifailure ukuthi ube nje kuyisizini yefailure, but we cannot call you a failure ukuthi usesizinini yokuthi wahluleke, kodwa futhi ngeke uphelele lapho. Imoto ayihlali forever egarage, iyahlala isikhathi esithile bese iyaphuma. Ngakho we cannot define it ngokwe garage. You are not your pain, you are not your disappointments. Awusili ihlazo odlule kulona. Yebo, abanye bengalazi ihlazo lakho, but awusili ihlazo lakho. Ngiyacela namhlanje uvuke uyithathe, uyithintithe. Ngiyazi bagilile, phum, sukuma phela lapho. Ngiyazi khona bakushiyile, kophela u5 years uthi, "Hey, wake wangigila lo wabhuti." Phelile u5 years, ithintithe, uqhubeke nempilo. Hawu, siyazi ukuthi bakushiya, siyazi ukuthi bakukhipha emsebenzini. Manje 10 years later, namanje usabambele lento ukuthi bangikhiphe emsebenzini, yazi laba bayangigila. Dlule egilweni manje, uqhubeke nempilo. Ungafuni ukubukeka njengehlazo lakho nangesimo odlula kusona. Phuma kubantu, bheka uNkulunkulu. Iphutho ongalenza lokuthi uhlale kubantu abagile nabangakwenzanga kahle nabangak-appreciate-anga. Vuka namhlanje, ithintithe, ugqoke ube muhle, ulungise ikhanda, uyilungise nawe ube muhle, singabonakali isimo sakho. Isitha masingakwazi ukufunda isimo sakho, nevocab yakho ayingafani nesimo odlula kusona. Ngithi noma ungenamali uthi, "Hawu, siyabhubha imali, siyaphila, sinakho konke esikudinga esikudingayo." Phambana nesimo. Ungayiconfess into ongayifuni ukuba yenzeke empilweni yakho, confess into ofuna yenzeke. Confessa injabulo, confess nempumelelo, ungaconfess ukwahluleka ngoba ufuna ukubukeka njengesimo sakho. Yithi abanye becomplaina, bekhala, uphambane nesimo, sithi, "Hayi, kodwa inkosi isithwele bafowethu. Noma upetrol unyuka, kodwa sibonga ukuthi inkosi iyasithwala." Phambana nesimo, ungakhali nabakhalayo, noNkulunkulu onamandla. Ungakuvumeli ukubukeka njengesimo odlula kusona. I am Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.